Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZim Live. Namhlanje kwivideo yethu besikhuluma ama-actors e-generation, the legacy, sikhuluma ngama-partners awo kanye nama-kids awo. So uma ufuna ukuhlezi updated ngezenzo yakhona la eMzansi, ungasubscribe yona le channel, uklikhe nje lapho uklikhe ne-bell for ama-notification. Ngizoqala ngaye-ke laphana uGaddafi. uGaddafi yena unomfana oyedwa. Mase eba naye laphana isithandwa sakhe athandana naso esimzale yona le ndodana. Ngikuyeke futhi laphana umregza ke yena unengane eziwu2 engamawele and yena umregza uswapropose laphana kumawazo izingane zakhe. Ngiyekuyeke laphana uLucy yena unezingane eziwu2 ayithole kwisithanda sakhe ayothandana naso kudala njengamanje sebahlukana. Ngiyekuyeke futhi laphana uMazwi ke yena washada kudala ensebeshade iminyaka engaphezulu kwa15 years. Abanayo ke bona ingane njengamanje. Ngiyekuyeke futhi laphana uAyanda yena unezingane eziwu2 and futhi ushadile. Ngiyekuyeke laphana uTawu yena njengamanje udata uZitha waziwa ngoZomthiyana and yena uTawu unezingane eziwu3 ayithola kulomshado odlule ngoba umshado wakhe awulunganga ke so unalezo izingane njengamanje. Ngidlule phambili ngiyekuye laphana uSiphe yena usasingle njengamanje and washo wathi umshado akafuni njengamanje. Ngiyekuyeke laphana uMpho yena unengane eyodwa and ubaby mama wayo ingane sebahlukana naye. Bahlukana ngenxa yeinkinga ezazenzeka khona laphana kwi-social media. Ngidlule phambili ngiyekuye futhi laphana uNonhle naye usasingle njengamanje and uyimele akukho umuntu nje adate naye njengamanje.
Ngiyekuyeke laphana uTsidi yena unengane ezu-2 and naye futhi akaze kuveze ukuthi ushadile kodwa manje unengane nje ezu-2. Ngiyekuyeke futhi laphana uJera naye usingle futhi njengamanje and akayifuni i-relationship serious. Lokho wakuposta khona lapha kwi-social media. Njengamanje akanamuntu othandana naye noma singazi kodwa akasivezile. Ngiyekuyeke laphana uLiseti yena sewahlukana nomuntu ade thandana naye njengamanje usingle. Ngidlule phambili ngiyekuyeke laphana uJack yena ukhona umuntu athandana naye akayishayide naye kuswela kudala kodwa ke in terms of ingane kaze kuveze kakhulu lokho kwi-media. Ngiyekuye futhi laphana naye uHlubi yena usingle futhi naye washo wathi akafuni ukushada njengamanje and bebemsola ukuthi ngathi usayi lesbian kodwa lokho akaze kuvezela ubala akekho owaziyo.